ngaba nenkinga yesikhumba ngayitshela ukuthi mhlambe ithini ukudla mhlambe into ezisemathinini ngaba namabali esikhunjeni obonayo ukuthi engeke ngibone nakwabanye abantu ukuthi empeleni lento ayisuki kepha umusa kaNkuluNkulu ngoba umusa bazalwane isikhumba akuyona into etreateka kalula kepha uNkulunkulu wangenzela umusa bazalwane le nto yaphela nami ngasazi ngavuka nje ngelinye ilanga kwafika into ethi angiyibuke la engalweni ngoba iyayila engalweni sengisaba nokugqoka into eveza ingalo ngenxa engangiyibona ngiyiyona ngoba bazalwane umuntu onoNkulunkulu uma unoNkulunkulu nobufakazi akekho umuntu ohamba noNkulunkulu ongenabo ubufakazi usuke ungakamamukeli uNkulunkulu mangabe ungakabi nobufakazi ngoba sihamba nje simkhethe ngoba siyabuka ukuthi ubuye nathi kephi bazalwane yaphela le nto angikholwanga nami phela yavesane nje nakhona ngase ngilahla ithemba ngoba ngiyakhumbula ilinye ilanga saze saya kudokotela safike sangaphatheka kahle njengoba ngisho ngibazana ukuthi ngiyobuye ngikhulume ngaleyo nto sangalithola usizo sasilifuna asagcine nje singambona ngudokotela ngasho kanjalo ngoba sasiye eindaweni lezi ezibasemamoli la kusuke kukhona odokotela sagcina singasambonanga kodwa nje umusa kaNkuluNkulu nokuthi ngingaze ngize ngibe nakho ukuthi mhlambe satritheka kabi la isasiye khona sobheka udokotela kodwa mase ngibuka kwakuyinhloso kaNkuluNkulu ukuthi ngibone amandla akhe ngoba kuba ngalithola usizo laphana la dokotela ngabe ngibonga amandla dokotela kepha manje ngibonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wangenzela umusa wakhe yaphela ngingasebenzisanga lutho nje bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu so le ncwadi yaJobe ingithinta kakhulu mayikhuluma ngesikhumba sakhe ikhuluma ngesikhumba sakhe sesinamathumba ngicabange mina esami isikhumba kugcinanga lapho bazalwane ngathi ngisuka ngavelwa enye into eyaqala la ngemuva emqaleni bazalwane yaqala samaqhuqhuva amancane yagcina isiyinto engayiqondi ongangokuthi yathi isuke yabiba sesiswini ngayibona eswini sami sesimnyama ngalendlela engithusayo nami kepha nje bazalwane umusa kaNkuluNkulu ubulokhu nami ngoba sengikhuluma ngento sekuhlaka ngoba sizwa nje le ndoda ekade uJesu ayivuse yayilokhu iyahlale uhlakeni iminyaka ngeminyaka nami sekuhlaka ngoba wathi uJesu ayisukumi ihambe nalo kuzoba ubufakazi bayo nami nje sekubufakazi sekukhona lapho nje nalapho la kukhombisa khona ukuthi ngaye ngaba nento kanje kepha umusa kaNkuluNkulu bazalwane dawe indlela engangiyiyona bazalwane